Simanzonzo isimo ehostela ehlanzeni e-Tembisa njengoba bebhubhisana ngezulu lezandla abadabuka enquthu ngaphansi kwenkosi uSithole nabasemsinga esigodini sasemabomvini. Asesukumele phezulu Amakhosi nezinduna ngenhloso yokunqanda lempi engase ikaphakele nakwamanye amahostela uthi ke nabamsulwa bathola amachaphazelo. Umeya yesifunda umzinyathi engamele inquthu nomsinga inethemba lokuthi ukungenelela kwamakhosi kuzoqeda lencithakalo yegazi. Sicabanga ukuthi kodwa nokho Amakhosi yobekhuzile akhuluma nezinduna zonke zawo ezilapha emahostela eGoli abantu babazwile. Kufanele ngempela futhi sizobamisa idolo. Kufanele futhi ngempela sizobakhumbuza ukuthi njengoba baphuma emakhaya bezosebenza la babeke phambili imindeni yabo, izingane zabo, kanjalo nomakhelwane babo. Ayikho into ebuhlungu esiyibonile nesizwile ukuthi kusekhona abantu nje ababalekile bashiya indawo zabo zokuhlala, kanjalo futhi abaye balahlekelwa impahla zabo, abahwebayo phela emahostela, ikakhulukazi ihostela lelo abahlala kulo eliseTembisa. Kungenelelene izinhlaka zomthetho esifundazweni KwaZulu-Natal neGauteng. Bebekhona bazokuphepha, bekhona abaholi babo ababuya eKZN nalabo bala eGauteng bebekhona futhi bebambisene uba babekelane. Kukhona ithimba lamaphoyisa asebenza lomsebenzi ebuya khona eindaweni leziya ezilapha emakhosini. Kanjalo futhi kube khona ke induna eyisuke imisela ukwazi bese committee lokudala ukuthula ngezizwe kwalapha emadolobheni. Kuze kube manje awaziwa umsusa wodwishu phakathi kwenquthu nomsinga kuleli hostela laseTembisa. Isikhathi ke kuphela esizocacisa ukuthi lembizo obekuhloswe ngayo kunxusa lezi inhlangothi kuba zikhumelana umlotha uzothela izithelo ezinhle yini. Kepha iqiniso lithi ukuchitha igazi kuzophephezela lesimo esizogovuza inzondo esizweni. Izindabeni ze-SABC ngingunqubeko Nzimande.